Welcome to PFTV. Mduleki, talk to us. Ayish ngicela ngibingelele noma ngiphoxekile nje phela kodwa kuyenzeka ke emidlalweni webhola. Ngimluleki ngokwaZondo phansi le Blackville. Ngamleli kakhulu ngifika la kodwa ke sibuya nenduko mbanga ngidlala kuyenzeka. Ngizothanda ukugxeka nje kancane. Ngingazi noma ngakubhekisa kumqeqeshi noma ngakubhekisa kumanagement. Menzokhumbula kahle. Besidlala ngosesane bemphera noNdatu ukuthi uNdazi ekuthiwa nangu uya kuStellenbosch. Uhamba kanjani umuntu owazi ibhola, owazi ucontrol yebhola, umuntu odlala njengoNasimento weSundowns. Umthatha even though slow, kodwa bebe communication emnandi kakhulu benosesana. Umthatha kanjani umuse kuStelis, uletha abantu abancomfortable ebholeni. Ushona lo mfana uSiyema noSibisi. Phela ukuhamba kwambokwazi kuveze ubali izinqoqo kahle hle yasinayo central defender wathi ungathembela kulasa. Beka nje kuSundowns, ushawa phuthe elodwa. Uhlok defender nje cross layer 2 times. Akuvumi kanjalo. Sibuye la kuMidfield. Hayi phane inkundla mina ngenemeneze. Uyashintshwa phambili isiqale besiqale yebo ngondula simazi kunyamalala uyipi. Ubuyisa phela umbatha. Ubani makhehleni ubuya kinjari umthatha umfaka ebholeni umfaka egroundini yebo isithenjwa set speak kepha usebenzise ube wazi ukuthi nayi information eBhakane esebenza ngayo naba abadlali abaqala umdlalo kuso sonke isikhathi sibe ne starting 11 sethu hayi ukuthi so predict even opponent imeli hlezi ingazi ukuthi izobhekana nabaphi namhlanje abadlali shothi uyasirotate isquad kodwa phela musu kushintsha yonke into bakwethu yakhela phela into oyificile yebo kuhle ukuthi ufike nento yakho uyisebenzise ngendlela kepha ake wakhele nayo into oyificile ushintshe lapho nalapho ungenza inguquko zeteam yonke. No, Nyaguza Pagania, and then penalties. Do you think we should practice more penalty? Because even against Lupopo, we went out the same way. Tonight again, same story happened. Hey, ngokwami ekusekhulu omele kwenziwe ngoba muzobhekisisa futhi ngeke ngikhombe kakhulu imino kuma players ngokuluza lama penalty noma ngokubisa lama penalties ngoba muzokhumbula kahle nje lithathe undaba ubobona ukuthi kunenguyazana lapha noma uyasahaba ukuthi aye lapha wadela amathambo umfana wayigetshana futhi ke mesibuya kuma penalty umdlalo omhlulile 90 minutes okuhlwe extra time ama penalty noma ngawubana ngawina akekho ngamgxeka nami siqu sami ngithatha ngifaka enkundleni ngafike ngilenze lephuthe lenzekini. Yeah. 28 is against Kaizer Chiefs member. How do you think that is going to pan out and your score prediction? 2-1 score siyawina lapha noma ngathembi kahle kodwa ithemba bathi lahlo kuyobe kuyaqala singafithi yoba yasidla kanjani ngoba phela semgqigqweni weleague imetho sibiza amaphuzu kubo sazophinda edlale nabo kube kuphelele nathi kodwa nje ukwenzayo noma ukunqamula ukhalo ngizoniya nabafowethu inkundla iBhakane iyaphumelela lapha na 2-1 sobe sikhona futhi. Thanks Pagania, bopha.